kuthiwa sikhuluma ngeKingdom singakhuluma inyanga yonke. Kulo mbuso mfundisi ufuneka kunokhiye ukufuna. Haleluya. La ufuna ukuthi kuvuleke khona. Haleluya. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ngibone imoto eziningi ngaphandle. Njengokuthi ngiphathe ukhiya of 5 Mkhulisi. Mase kuthiwa akubalekwe. Angazi ukuthi lokhiya uvulaphi kodwa ngaphethe. That's the challenge that we have in something like that. Abazalwane baphethe amavesi amakhulu. Kodwa base kwisikhathi sokwasebenzisa abasebenza kanjani. Kodwa namhlanje ngifuna sizokhumbuzana ukuthi kulo mbuso kunokhi. Abanokhi abavuli kwenye indawo. Abanokhi bavula kwenye indawo. Abanokhi siyasifisa ngathi abavula yonke indawo. Kodwa manje Pastor Malinga iprinciple lithuki. Unokhidi ovula. Ukhiye uwodwa ukwazi ukuvula yonke indawo. Mhlawumbe athukiye uwodwa mkhosi. Kunokhiye ngake ngahlangana nawo ku-Exodus chapter number 12 verse number 12 othi mawufuna ukuphila isikhathi esini. Wow, hlonipha uyihlo nonyoko ayithandazelwa le. Mawufuna ukuphila isikhathi esini. Wow, hlonipha uyihlo nonyoko nakuphila wempilo ende. Akuyona prayer, akuyona fasting, akuyona umnikelo kodwa nakuphila wempilo ende. Mawufuna ukuphila kodwa abakhobathi befa kodwa I think the church is not ready for them. Mawufuna ukuphila abanye kodwa wohlonipha kusalayo. Uhlonipha khonayo. Bethe sulu intombi ihlonipha nayi ingeke ikhanyele khona. Inhlonipho webazalwane bakho kule generation yama 2000 iphelile. Ingaba ama-2000 engapheli isikhathi eside. Akahleleli lokhiye. Utala ngizopresent ukhiye. Futhi ngizokukhumbuza. Lokhiye obaluleke kangaka. Thina sesithi 35 size. Sithi 40 size. Kodwa ngizwa kuthiwa life begins at 40. Ama-2000 awasafiki lapho. Kunokhiye olahlekile obazalwane bakho. Lokhiye owenhlonipho. Mawufuna ukubona lokhiye ubalulekile. Mawufuna ukubona lokhiye ubaluleke kanjani. Ukhona na kuDeuteronomy 5:16. Deuteronomy chapter number 5 verse number 16. Uyawufika lokhiye ume ngabe ngisho ngayo. Hallelujah. Akuyona yonke into esiyifastelayo. Akuyona yonke into esiyithandazelayo. Oh, kodwa bazalwane bese kube nomuntu ukhiye esibawunayo. We don't pray for forgiveness. Okay. But we forgive to be forgiven. Lokhiye umeka njani? So, lokhiye nje lo. Awuthini lo. Funa uthi in order to be forgiven ukuze uxolelwe. Xolela. Ingakho kumthanda zomkhulu. Ngicabanga ukuthi uchapter number 6. Athi usithethelele ethi ngibelevezi. Njengoba nathi sesithi sibathethelele. Ngamanye ngofundipho ukuthi uthethelele. Ukuze uthethelele. Kuyimpoqo ukuthi uthethelele. Ukuze uthethelele. Yes, kodwa kuyimpoqo ukuthi uthethelele. Ukuze uthethelele. Yebo wakho sifomsebenzi kodwa kuyimpoqo ukuthi uthethelele. Ukuze uthethelele. Yebo bakuhleba yebo kodwa kuyimpoqo ukuthi uthethelele. Ukuze uthethelele. Yebo bazima zakho kuyimpoqo
Mkhulisi understand uyashumayela nje. Kodwa ke uwona ukhile noma yikho into ekuzele. Uwona ukhile awukho umuntu ukhile. Understand the pain. Babonga lokuphamisa umshado. Wakushiya kanjani? Washada ivanjini. Yes, I understand. Kodwa kuyimpoqo. Ukuthi uthethelele. Because uthethelele. Hallelujah. Mvumeleni mfana. Mvumeleni mfana. Ngivale ngale. Abazalwane bami kunalokhu esithanda ukwenza Master King. Umthandazo. Hallelujah. Amen. Lona I wish ngiqale ngawo. Ngoba lona siyathanda ukufaka yonke indawo. Nala ungangeni khona. Hallelujah. Ufana nekhono nje. Elingahloniphi ekhaya. Kodwa lisindisiwe. Vele futhi izothandaza ekhaya. Kanaphi? Okay. Ekhaya kanjani? Yeah. Ekhaya uthandaza ekhaya. Ukhona umpostoli lapha ekhaya. Awubona ngikhodela. Ukhona umpostoli lapha ekhaya. Manje le nto umpostoli uyathanda ukuyithwala yabo. Noma kungishado womndeni. Kufanele ahambe ngesosha. Ezofika phakathi. No. Ekhaya philo kuthandazo ekhaya. Bakuvulela bona indawo yomthandazo ngoba bebona impilo. Bebona inkambo bezwa ukukhuluma. Mase bathatha ubungasivulele ngomthandazo. Ngoba bebona inkambo hayi bezwe wena uthandazo. Thina sasindiswa nabantu ababevuka ebusuku ngo-12 November usuku emakhelwa bayathanda kodwa mawubheka inkambo ekhaya nje ubadla ngawo ama-1,000 ma bexakekile ufake 1,000 ekhaya ma kufiwe ubadla ngayo leyo nto ekhaya uthandaza ekhaya uthi wewe ngabaxakekile uba umshado ihole ubadla kanjalo ekhaya mawungenayo imali ubadla ngokuhamba enkolo uhlale nawo ubani owathi makusindisa usungcono mnayo mawususindisiwe yilokho kufanele wehle ngempela uze kuleveli yakho ukuze bayibone le nto yakho bathi noma bekhuluma ungekho kodwa kuthiwa awodwa loyo akekho ofana naye. Hallelujah. Baze ayisize noma bebantwana bashuzi bese ayithanda into yakho ngoba uyipresentela into yakhe ekhaya. I think this is the most important and a very powerful key. Wake wawudoza lo key uJoshua uchapter number 10. Lethe Bible yayinqobo yakha Israyeli. Wazwa ngaleli eceleni wathi weNkulunkulu wathi awulibambe lapho lelo langa. Wathi esuka wathi ngaleyo nyanga la ikhona ibambe lapho. This is the most powerful key. Ask doesn't pay ngoba izimo zizinhle. Kodwa noma isizinhle uyakhandaza uthi awe baba ngikusize ngenyanga kodwa ngayulibambe lelanga ingadlula abantu bathandaza kuphela ngoba bekuyisizi le-dryness ngizothi kuwena uyathandaza noma isizinhle bese ucela enkosini uthi naku usaphuma umsebenzi bese uthi waNkulunkulu ngiyawuvula lo mnyango ungabe usawuvala naba abanye abantu bengahlile kodwa mina ngisakala ngihlile weNkulunkulu ngiyawuvula lo mnyango ungawuvala. Umuntu asekhuluma ngalokhu uthi ngicela noma yini ekhaya uthi
ukuthi nocela noma yini engifuna halalela lo yakhokholo lakini ngidinga lokhini njalo kimi ngothi ngiyafika kanti wathi ngizothi ngakukhini othi umuntu ozomesikhali athi sengithathele njengabantu njalo ngothi unekhaya but mina I decide ukuthi lokho njengamanje yakufaka phinde kwenza nakukhini ingane zakho zibethwe iwundi nakukhini uyawuphatha bese uthi ngegama likaJesu uthi ngegama likaJesu uthi ngegama likaJesu mesumila phethole umshado wakho phindisa udinga lokhini mesume sikhale uvuke ngo-12 le-hour mesothi umshado wakho uthi ngingaba naye uthi ngane zami uthi ngingaba naye. Until 3.5 years. Awusebenzisi weliya lokhiya uthestile lokhiya uyaphila wana wayeshilo njalo until decide ukusebenzisa lokhiya ngoba siyahlangana naye bafike basha mina ithimo yala ingakade angathi ngayintshontsha ngikhuphuke nayo bafike bashaya ithimo baphume benjalo kodwa lento ifuna ngathi ungadecide ukuthi namhlanje ngiyadecide ukuthatha lesikhiwo mama mawulahlekele lesikhiwo bafowethu uyoba nenkinga mina ngoba ngingeyaqala mfundisi ufuna lesikhiwo ngayiletha ngayibika abazali wakho athandaza ubahana wawuthatha lokhiwo wawusebenzisa wamsebenzela ngivumeleni ngivulele engikuthanda kakhulu lokhiwo. First Kings 17. First Kings 17. Naishia yonke hilo. Ngoba lo ungidela kulo. Let me see. Angibambelela ku 10 to 13. Wayesesuka waya eSarifati esefikile esangweni lomuzi bheka umfelokazi wayecakasha khona wambiza wathi akungilethele idosana yamanzi sitshele ngiphuze esesuka ukuwalanda wambiza wathi akungilethele noqezu lwesinkwa esandleni sakho kepha wathi kuphila kukaJehova uNkulunkulu wakho anginalo neqebelengwana kukhona kuphela ukhwesha lwempuphu embizeni nengosana yamafutha ophisweni bheka sengicakashile inkuni ezimbili ukuze ngingene ngizilungiselele khona nendodana yami ukuba sikudle sife wayesethi Eliya kuye ungesabi hamba wenze njengokusho kwakho kepha ngenzele mina kuqala That's why in touch Eliya mama umpozwe because Eliya ngimbonile sebenzisa ukhiye ngomthandazo kodwa wafika esimeni esihlukile esidinga umuntu ukhiye lesimo asidingi ukhiye womthanda uyena umuntu othandaza ngempela Eliya ziningi izinto ezenzile ngoba uyena nawe uzothandaza kwehlukile uyena wavala imvulo waze waphiwa ngisho amagabakulu lo muntu understand uNkulunkulu futhi understand namakings usathi olesimo sakho akudingeki umthandazo uthi letha nami ala ngoNkulunkulu ngesimo sakho
ngoba uphile ozovula iy'ngane zakho akuyona prayer and fasting qala ngawe kuqalwa ngoNkulunkulu ukuze kuvuleke iy'ngane zakho. Kuqalwa ngoNkulunkulu umfundisi ofunayo. Bona abantu abanama-scripture amaningi okudifenda idimoni labo lokungafuni ukunikela. Kodwa namhlanje sizothi ma ungaqaphelile uyovutha mntakababa, ma ungaqaphelile uyoduma umhlaba wonke njengemayiphi ungayinakho khona, kodwa uhamba ngeenyawo uzufe, uyoda emzini wedaba uzufe, ngeke uzuphumelele. Kodwa ukuze uvule iminyango yengcebo uthatho lakho. Lo mama uthi hayi lokho kusena okwami nengane yakho ukuthi sidle sifo uthi lokho ngiyabuzwa kodwa manje letha la kumina kudle mina. Lo mama emva kokuthi enze leyo nto she was the richest. Ngoba uflawa wakhe wagcwala yonke inga mind you isizini yendlala. Ngesizini yendlala kodwa uphila kwi-abundance. Ngesizini yendlala uphila kwi-overflow. Kupossible mntakababa ukuthi uphile kwi-overflow. Abanye besebenza kodwa baphile ekuqalekeni. Ngiyangababona abantu abagqoka kahle abasonta abahamba ngeemoto kodwa abaqalekile. Mase kube khona abantu abangasebenzi kodwa abaphila kwi-abundance. Ngizothi wena ubizelwe ukuphila kwi-abundance. Use the right key. Malaki 3:10. Malaki 3:10. Asinankinga nama-reasons zenu ongakunikeli worship. Asikufuni ngenkani. But we are presenting the keys. Yeah. We are presenting the keys. We're going to use the right key before the resistance. Ngenisani konke kweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu usho uJehova Sebawoti. Uma ngingayikunivulela amafasitela asezulwini. Ufunda kamnandi yazo. Funda sakunetha. Funda sakunetha mntakama. Yes. Ngenisani konke kweshumi. Yes. Endlini yengcebo. Endlini yengcebo. Ukuba kube ngukudla endlini yami. Ukuba kube ngukudla endlini yakho. Yes. Ningivivinye ngalokhu. Ayikeni ukhiye athi mekhuluma ngawo uNkulunkulu athi uvivinye. Ngaphandle kwalo. Lo key has been tested. Wabona la ukuthi uyasebenza. Ukuze kube njani? Qhubeka. Usho uJehova Sebawoti. Yes. Uma ngingayikunivulela amafasitela asezulwini. Nginithululele isibusisi. Kunokwaneleyo. Isibusiso sikhona. Ukuphila in-abundance kukhona. But are we using the correct thing now? Ngoba mawuzozala uzothi rabo shakama ubize isibusiso. You are not using the correct thing. But uqala ngaye kuqala. Asemizweni. If you are believing God for an opportunity, it's not enough to pray. Keep on. If you are believing God for an opportunity, for employment, for business opportunity, then it's not enough to pray about it. Kodwa uvula iminyango yemali ngemali. Mawungena imali unomuzi ofuna ukunikela ngawo, uvula iminyango yemali ngonakho. Mawungena umuzi unamaphathi amaningi, uvula iminyango ngonakho. Hallelujah. Uma kunethuba that you are believing God for. Thathona ukubeka enyaweni zamfundisa ufuneka.
mina ngumntu wathatha imali oyibeka uNkulunkulu wampromoter wamnika increase more than 10K. Hallelujah, bro. When you are believing God for something, akekho umuntu ongakuyakazi wena wazi uphathe imali yokuthi woza nayo kuNkulunkulu, uphethe yokuthi woza nayo kuNkulunkulu. Asivalela mehlo kora hasedeba kapa kata hasedeba. Yes, kora hasutama yala hasedeba hasutama lepekete hesikama lepekete siyantokoze. Now tatona. If you are believing God for a great move and believing tatona ugilete ngukuluku ula sukudaba asanda close ela sikamaha ila sotama aknakina uhanda doctor bring it to the altar. Shimando kosereba lepekete hesekema la baba. Just open your mouth and begin to thank the Lord. Ila sukuma sekeba lepekete sianto lepekete sianto sekele sia mama isha papa rekele sekema ela masukama. Just pray. Get faith and gentlemen. Just pray. Get faith. Gentlemen, get faith. Ula baba sikama. Sema makosi Yesu. Sema makosi ya makosi. Sema mamoto. Hallelujah. Let it be ready. Sibusisiwe nesesiphayo nesesamukelayo. Okusho ukuthi ukuze uthole funa ukhiphe. It's the only principle bazalwane noma ungathandaza kangakanani ufuna promotion you need to give. Kana uvula le thuba if you have your Thanksgiving offering unomnikelo wokuNkulunkulu gijimule nje ngaphambili noma kuthiwa mali noma kuthiwa ama coins you want to ufuna ukubonga uNkulunkulu gijimuza ngaphambili ulethe umnikelo wakho wokubonga uNkulunkulu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele uNkulunkulu wezwi lakhe. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ongaphezulu koNkulunkulu konke. Awuyikhuluma into ngaphandle kwesidingo. Awuyikhuluma into ungezuyenza. Baba wethu namandla siyabonga uNkulunkulu ongcwele sikunikeza izibongo zonke. uNkulunkulu wethu namandla ukukhuluma kahle nokuphila kwethu. We give you praise. We give you praise. Mhlawumbe lesidingo sasenyameni. You are sick. Kijiko bazalwane leli thuba ehlale livulekile nje. Seize the moment. Unogqobo special namhlanje. Lalokhiyele wonke. Kaningi into zethu sifanekile sithandaze kodwa sinawubona umehluko. Nanku khiye ukuvula lezo zinto. Thank you Jesus. The opportunity yakho le. Thank you Lord. Sivala amehlo. Thank you Lord Jesus. Omunye uzothi Mkhulisi, I've been praying, I've been giving, but nothing happens. Gijimuza ngaphambili. Gijimuza ngaphambili. There's a special anointing for open doors. Uthi behold, ngivula umnyango ongeke uvalwe umuntu. Mhlawumbe khona la ukholwa uNkulunkulu ngomsebenzi, ngiyacela uze ngaphambili. Mhlawumbe khona la ukholwa uNkulunkulu ngebusiness lakho, une-idea right yebusiness kodwa imali ebuyiqala ayikho.
only thing you can, the best offering ongayiletha uqobo lwakho. Wafika ngaphambi vala amehlo akho, phakamise izandla zakho. I want to pray for you. I want to pray for you. Before I pray, I want to say to you, you need to sort out and check if you have umnikelo ukuthi njani. Basingakuthandazela uzobe ubuhlungu ikhanda, but if uzoqhubeka unganikeli uzofana ukuthi siyadlala. Check your giving life, check your tithes. If ungamile kahle, ngicela ukulungisa. Uzobona umsebenzi kaNkulunkulu. Yilena engiyifundile kulezi insuku Mkhulisi ukuthi uNkulunkulu ngempela uNkulunkulu wezwi lakhe. Hallelujah. Cela sivala amehlo ethu thina sonke. I want to pray for them. Father, egameni kaJesu uNkulunkulu ongawaqamba amanga. uNkulunkulu wezwi lakhe. Namhlanje they are not standing before me, kodwa baphambi kwakho. Nezidingo zabo. Abanye badinga imisebenzi, abanye amabhizinisi, abanye ama-promotions. Ngiyathandaza uNkulunkulu oyingcwele, that you bless them. uNkulunkulu namandla, that you open doors for them. Open doors. I speak open doors. I speak promotion in the name of Jesus. I speak promotion. I speak new openings in the name of Jesus. Imisebenzi, imali ngegama likaJesu. Thank you. In the name of Jesus, receive it. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Your job in the name of Jesus. Promotion in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Uze ngaphambili uzothandaza uNkulunkulu ngezwi namhlanje. Sivala amehlo ethu thina sonke. Thank you, Jesus. Our dear God, we thank you so much, oh God, for your grace. Thank you so much, oh God, for your love. So much, oh God, for your tender mercies. Yes. Your loving kindness, oh God, which is far better than life itself. Abba, we give you all the glory. We honor you, oh God. We exalt your name. For you alone, you are God, and you alone, you are powerful. We are grateful, oh God, for this day. That we have a Father in heaven. That we serve a God of impossibilities. Lord, we thank you so much, oh God. Ukuthi usivusile wasikhumbuza ukuthi singamadodana namadodakazi woNkulunkulu ophezu konke. uNkulunkulu wethu ongcwele emini sizinikela kuwe Baba, sikuthembile, siyazi ukuthi wena unamandla wokwenza konke. uNkulunkulu wethu ongcwele, qhubeka njalo nsuku zonke Baba, uyiphathe impilo, ngoba siyabona nathi ukuthi ingcono mayikuwe. Siyabona uNkulunkulu wethu olungileyo ukuthi siphila kahle impilo yethu masiphathelwe wena. Baba, wena uyasithanda. Siyathokoza ukuthi usithandile umhlaba ungakabibikho. Wasenza saba bakho. Wasiphakamisa, wasibeka endaweni lapho khona omubi angeke azasifinyelele khona. Father, we will continue to serve you, O God. We will continue to glorify your name. We will continue to come into your presence, O God. In the wonderful name of our Lord Jesus Christ, who died for us so that we may have life, the eternal life. In Jesus' mighty name, thank you, Lord. Amen.
Shalo uNkulunkulu ezandleni zami. Haleluya. Sihlala phansi kancane. Lord, haleluya. Kuthi siphumile but siyabonga ukubuye. Sicela simshaye ezandleni. Siyabonga bazalwane. Khona bethu sesibheke ePhasikeni. Haleluya. Excited. Yazi ngisakwazi ngicabanga ngicabanga nje ePhasikeni. Amen. So ngizocela bazalwane